Lezi indaba zehora lokuqala sekwethulela zona bukhoma ekumkhulule SABC eAuckland Park eGoli bukele nazi ezinohlonze emini nje. Not only the inclusion of possible accused in this matter, but also additional charges to some of the accused. Inkantolo yemantshi yasePitoli sihlehlisele umhlazi ngama-28 kuncwaba icala lenkohlakalo elimayelana nethenda leyigidi zamarandi elatholwa yinkampani kaVusumuzi Khedmadala emaphoyiseni. Kuphazamise kusuku lwesibili lokwethula kobufakazi bukaTumelonkuwe eKhomishaneni kaMadlanga ngemva kokuthi kube nesivumelwano sokuthi ufuna ukwengeza imininingwane ethile esitatimendeni sakhe ngaphambi kokuqhubeka nokuphekwa ngemibuzo. Mhla ka-30 akuyokuthi kuzobulawa noma kuzodlanywa kodwa kungukuthi nje abantu bokufika mabahambe babuyele endaweni zabo. Ezinduna zeyinsizwa zithi akufanele kube nezigameko ezingezinhle mhla zingama-30 kuyo lenyanga njengoba kulindele ukuthi kube nemibhikisho yokuphoqa ukuthi kuhambe abokufika bakuleli ngongemthetho. You are history makers, and you remember what I said to you. I said to you, it's better to be underestimated. It's a gift because people didn't think you'll go this far. Kanti masibheka kwezemidlalo Bafana isibhekisa amabombo eLos Angeles eMelika nalapho izotholana khona neCanada emidlalweni wesigaba somkhumula jezi seFIFA World Cup okuqala ngqa. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezikunqa phambili kanti futhi ezihamba phambili kweSABC 1 eMzansi for sure kanjalo nakweSABC le high. Igama lami nginguDaud Phungula mbukela ke singene kuzo ezihamba phambili emini nje. Icala lenkohlakalo mayelana nethenda ukuthiwa yakhishwa ngendlela engafanele yanikwa inkampani iMedicare 24 elibhekene nabasolwa abayi13 lihlehliselwe emhlazi ngama-28 kuncwaba abasolwa abazobela enkantolo yemantshi ePitoli ngalolo suku. Icala libhekene nokhomishana wamaphoyisa kuzwelonke osamisiwe esikhundleni uJenene Ufani Masemola nezinye izikhulu zamaphoyisa lihlehliselwe ngenhloso yokuthi umbuso uthole isikhathi ukuze ushintshe idokodo namacala abhekene nabanye abasolwa. Lokhu kuza ngemuva kokuba usomabhizinisi uVusumuzi Khedmadala ehlukanisiwe nabo izolo ngemuva kokuvuma ukuba ngufakazi wombuso. Umbuso uthi udinga cishe amasonto amabili ukulungisa imininingwane yedokodo elisha. The state has indicated to them that the state would require approximately 2 weeks to copy all of this information onto the memory sticks. Abasolwa ababhekene namacala enkohlakalo ukukhwabanisa nezinsolo zokwephulwa komthetho wokuphathwa kwezimali zomphakathi phecelezi Public Finance Management Act ahlobene nethenda lenkohlakalo yenkontileka yeSAPS ebiza izigidi ezingama-229 zamarandi. I-IDEC isiveze ukuthi kungenzeka kwengezwe abanye abasolwa kuleli cala kwengeze namanye amacala kwabanye abasolwa. Not only the inclusion of possible accused in this matter, but also additional charges to some of the accused who appeared before this court today. Ukwengezwa kwamacala kuza ngemuva kokuthi uVusumuzi Khedmadala engene esivumelwaneni sokuvuma icala nesigwebo. Because of the additional charges that may arise pending that outcome, we would only disclose any other detail after the completion of the process that will be undertaken on the 1st of July. Abasolwa kulindele ukuthi bavele enkantolo mhla zingama-29 kuncwaba. Kuphazamise kusuku lwesibili lokwethula kobufakazi bukaTumelonkuwe eKhomishaneni kaMadlanga ngemva kokuthi kube nesivumelwano sokuthi ufuna ukwengeza imininingwane ethile esitatimendeni sakhe ngaphambi kokuqhubeka nokuphekwa ngemibuzo. Unku uthwale kanzima phambi kwekhomishana ngesikhathi ebuzwa ngokutholakala kwakhe nemali ezingama-60 zamarandi abanjwa nayo ngesikhathi eboshwa ngoNtulikazi ngo-2021. Unku wayelibangise eThekwini ngesikhathi etholakala nesizumbulu semali. Kulindele ukuthi isithangami sekhomishana siqhubeke uma uTumelonkuwe esephuthule uhlelo lwakhe lwesitatimende esinemininingwane eyengeziwe.
Izinduna zeyinsizwa zithi akufanele kube nezigameko ezingezinhle mhla zingama-30 kuyo lenyanga njengoba kulindele ukuthi kube nemibhikisho yokuphoqa ukuthi kuhambe abokufika bakuleli ngokungemthetho. Zisho lokhu njengoba ke zibambe umhlangano eThekwini esifundazweni eKwaZulu-Natal. Uhlangane induna namhlanje eThekwini ngenhloso yokubhunga mayelana nosuku mhla zingama-30 kwephezulu okuwusuku olulindeleke ukuba kumashwe ngalo ngenhloso yokuthi khanjiswe abahlezi kuleli ngokungemthetho. Umntwana uVanana Zulu obhekela amabutho udlulisa amazwi ashiwe ingonyama yesizwe samaZulu inkosi uMisuzulu. Egama ke seliphumile kundlulamithi yamakhosi. Ithi ayisho ukuthi abantu abashaywe. Ithi ayifuni kuchitheke igazi kulomhlaba wayo. Ngokuthi abantu ngabokuhamba. Ithi cha. Abantu bayazazi ukuthi bangena ngompotsho. Ithi kababuyele emakhaya ke akekho umuntu ongenakhaya. Abadidiyeli bamabutho endaweni ezehlukene bavumelane ngazwi linye bathi cha impela umhla zingama-30 kwephezulu awusho ukuthi akuchitheke igazi noma kube nezenzo zobudlova. Umhla ka-30 akuyo ukuthi kuzobulawa noma kuzodlanywa kodwa kungukuthi nje abantu bokufika mabahambe babuyele endaweni zabo. Ka-30 akusiwona odlame kodwa ukuthi laba abafike bangena ngenhla bangangena ngegate ngokuphelele bafohle babusele emuva behambe kodwa ngendlela ekahle. Lo mhlangano uzemva komhlangano ke wabakhona nengonyama yesizwe samaZulu nokuyilapho eshiya khona umlayezo wayo ukuthi ayibe nokuthula imashi ezokuba ngolwesibili. Ephendula imibuzo ke-NCOP umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi izinhlaka zezokuphepha zikulungele ukubhekana nokubanjwa kwemibhikisho yokukhala ngabokufika bakuleli ngokungemthetho ngolesibili oluzayo mhla zingama-30 kwephezulu. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa ukubeke kwacaca ukuthi akekho negunya lokufuna amaphepha kubantu bokufika bazinze kuleli njengoba ususondela umnqamlajuqu womhla zingama-30 kwephezulu. We are ready to deal with whatever disruption, instability that could take place. I'm a strong believer that South Africans are peaceful people. They are not xenophobic. They are not Afrophobic as well. And they want peace. They just want every day of the week to go on a peaceful basis, without any disruption of their lives, disruption of services, and any danger to the life of anyone. Uthi uhulumeni uphezu kwemizamo yokulungisa uhlelo lwezobulungiswa kuleli. The findings and recommendations of the Commission are expected to shed light on the alleged corruption and infiltration of the South African Police Service and other organs of the state. Most importantly, we expect that the Commission findings and recommendations will bolster our efforts to strengthen our law enforcement capabilities. uRamaphosa uqhube wathi uhulumeni uzibophezele eqiniseni izikhungo zokugcinwa komthetho ukulwa nenkohlakalo kanye nokuqinisekisa uzinzo emkhakheni wezokuphepha. Umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni Western Cape Lieutenant General Thembisile ephathekile usekhiphe isexwayiso esiqinile ngaphambi kombhikisho ohleliwe wokufuna kuhambe yabo kufika bakuleli ngokungemthetho nozobanjwa ngomhla zingama-30 kwephezulu. Ophathekile uthi ke angeke bazibekezelele izenzo ezigqugquzela udlame. Umkhuzi wamaphoyisa Western Cape uthi kuzojutshwa amaphoyisa enele esifundazweni sonke okuhlanganisa nasezindaweni zasemakhaya. Unxuse nokuthi abantu kuzofanele baziphathe ngendlela efanele uma kuqhubeka imibhikisho ngoba amaphoyisa ngeke azibekezelele izenzo zobudlova. If you march, you don't have to have a stick, you don't have to have anything, you just march, that's all. And you don't hide your face because we want to see your face. Uphathekile uthi umsebenzi wamaphoyisa uqinisekisa ezokuphepha nokuvikela kwempahla ngesikhathi sembhikisho.
We urge people not to make themselves guilty by just reading it. If you see that this thing has a potential to or propensity to cause panic or incite violence or instigate other people to commit crime, then don't distribute further. Ukhomishana ophathekile uzothatha umhlalaphansi emsebenzini wakhe uma kuphela lenyanga. You will see me on the road. You will see me everywhere. I'm not going to disappear. You remember, this is a national interest. It is interest of the citizens of the country, not my own interest. I would really wish that I go peacefully. Uphathekile uhloniphe ngezindondo ezingama-70 amaphoyisa asebenze ngokusikhandla nangokwethembeka okubala kuwo namaphoyisa asathatha umhlalaphansi. Mbukele sathi iqhu eyitolo kanti siyabuya nezinye izindaba zosuku ngemva kwekhefu ngayindawo. Mbukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena asikukhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjalo uzozithola ngomjalo bazo. Senyuka isibalo sabantu baseMalawi abathutheleke esikhungweni sesikhashana esiseThekwini abafuna ukuhlinzekwa ngosizo lokubela kwela kubo njengoba kusendela umnqamula juqu wangesonto elizayo obekwe izinhlangano ezifuna ukuchithwa labo abengenazo izivume zokuba ke seningizimu Afrika. Bangaphezulu kwe-5,000 abaseMalawi asebehambile besuka eThekwini ke ngokohlelo lwehhovisi lomnyango wezasekhaya ke ngokuhlanganyela nomasipala kanye nehhovisi lenxusa laseMalawi. Ihhovisi lomnyango wezasekhaya eThekwini libhekene nomthwalo onzima wohlelo lokucutshungulwa kwabantu baseMalawi abafuna ukuhlelelwa ukubuyiselwa kwela kubo njengoba ususondela umnqamula juqu obekwe izinhlangano zomphakathi ezilwela ukuthi labo abangenazo izivume zokuba seningizimu Afrika babuyele emazweni abadabuka kuwo. Okwenza kube nzima kakhulu kuziphathimandla zehhovisi lomnyango wezasekhaya ukuthi isibalo senyuka usuku nosuku sabantu abathutheleka kulesi ikhungo njengoba iningi labo seliqhinqe emgwaqeni uSandile Thusi. Iningi lalabo baseMalawi asebethutheleke kule ndawo baqhamuka ezingxenyeni ezahlukene ezingaphandle kweTheku njengakwaDukuza nakwezinye izindawo eziseningizimu yeKwaZulu-Natal. Nakuba ihhovisi lomnyango wezasekhaya selikwazile ukuphothula uhlelo lokucutshungulwa kwemininingwane yalabo abafuna ukubuyela kwela kubo, kungenzeka kushaye usuku lwangolwesibili lomnqamula juqu lingakaqedi ukuphothula ngemininingwane yalabo abasasele ngenxa yokuthi siyakhula kakhulu isibalo sabo. Bonke labo abafuna ukubuyiselwa kwela kubo kufanele umnyango wezasekhaya ucubungulisise ukuthi abanawo yini amacala okungenzeka ukuthi banawo ngaphambi kokuthi bagunyazwe ukuhamba. Ikomiti le-ANC elibhekele ukusebenza kwansuku zonke kweqembu sekugxeke umyalelo wokuthi abantu bokufika abakuleli ngokungemthetho babuyele emazweni abo yabeka kumnqamula juqu ke wokuphela kwalinyanga. Enforcement of immigration law is the work of the democratic state and of the state and the state alone. Having placed the facts before you, let us now speak plainly and politically. Because what is unfolding on some of our streets is not at its heart about immigration at all. We have seen this architecture before. In July 2021, our country was dragged to the very edge of the abyss by a coordinated assault dressed up as a grievance, an organized attempt to render the country ungovernable and to challenge the authority of the democratic state itself. What we are witnessing now carries the same fingerprints. Unlawful immigration is being manipulated by new political formations. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa unxuse ukuthi inyunyana yamazwe aseningizimu yezwekazi yeAfrika isakhu ivuselelwe kabusha ukuze iqinise ukuthuthukiswa kweimboni, iheha abatshali izimali futhi ikhulisa umnotho wesifunda njengoba umnotho womhlaba uguquka. uRamaphosa ubekhuluma embuthanweni wokuvula kwengqungquthela yesakhu eKapa namhlanje. Its original purpose was to move goods. Its future purpose now must be to create opportunity. Its past was shaped by history. Its future now must be shaped by our choices.
We should therefore choose a reimagined SACU, but also a much stronger SACU over fragmentation. We choose industrialization over dependence. We must therefore together work for a shared prosperity over narrow national interests. In the end, let history record that this generation of leaders, not just the leaders who are sitting at the podium, but all of us who are leaders, that we will be the generation that has transformed the world's oldest custom union. Kushona abantu abahlanu ngesikhathi kushayisana amahlanzi izimoto ezimbili emgwaqweni uP97 phakathi kwePerdekop neAmersfoort eMpumalanga. 4 people were killed on P97 road between Perdekop and Amersfoort on Thursday evening, 25 June 2026. This happened when a sports utility vehicle and a light motor vehicle collided head-on. 3 of the deceased, they were all occupants in the light motor vehicle. They all died at the scene, along with two other people who include a driver in the sports utility vehicle and the passenger. 4 people who sustained serious injuries were all occupants in the sports utility vehicle. They are currently receiving treatment at the hospital in Amersfoort. Umndeni wesilisa okwabikwa ukuthi udukile ngumbasa ngonyaka wedlule ngemva kwalokho kwabe sekutholakala imoto yakhe emfuleni weingwenya eMbombela usola amaphoyisa ngokuhudula izinyawo ekwenzeni umsebenzi wawo. Umndeni kaShobane Mahlinza usafuna izimpendulo ngemuva konyaka uMahlinza aduka imoto yakhe yabisitholakala emfuleni wezingwenya ngombasa wangonyaka odlule ngemuva kokubonakala okugcina endaweni yokuzijabulisa eMbombela. And I asked them, why did they search the cameras, because there are cameras around town, to see what happened to my husband? Or did they check the phone, maybe where the network of the phone last worked? But I didn't get answers about that. Ngokusho kwamaphoyisa eMpumalanga athi CCTV eqophe endaweni yokuzijabulisa iveza uMahlinza ephuma kule ndawo yemotweni yakhe ehamba yedwa. Kanti ngakolunye uhlangothi unkosikazi wakhe ukholelwa ukuthi kukhona okushaya amanzi ngalolu phenyo. I found his shoes, which were on the passenger seat, not in front where the driver is supposed to be. So the shoes were behind on the passenger seat. So I don't think my husband is in the river. I think my husband is kidnapped. He's somewhere. Amaphoyisa eMpumalanga athi kungamampungu okusho inkosikazi kaMahlinza. We sympathize with the family, and we are trying our utmost best to make sure that she finds a closure. Umndeni wakaMahlinza ucela kunoma ngubani ongasiza ukuthungatheni othandiweyo wabo ukuthi axhumane nabo ngolwazi. Karoba sibheka kwezemidlalo Bafana isibhekisa amabombo eLos Angeles eMelika nalapho ezotholana khona neCanada emidlalweni wesigaba somkhumula jezi seFIFA World Cup oqala ngqa kanti kusanethemba lokuthi lisangaqhubeka nokwenza izimanga kulomqhudelwano. Bafana imisikhashana ePachuca emva kokunqoba umdlalo wayo neSouth Korea izolo ekseni. Iqembu belizinze lapho kulomqhudelwano wendebe yomhlaba. Inhloso yalokho bengukuphumula bese libangise Los Angeles eMelika. Ongqongqoshe zemidlalo uGayton McKenzie obephelezela iqembu uncome kakhulu indlela edlale ngayo. You are history makers. And you remember what I said to you. I said to you it's better to be underestimated. It's a gift because people didn't think you'll go this far. You have made South Africa happy. Abalandeli baseMexico badumela ukubona leli qembu lihamba. Historic moment that we are part of this. Thank you for come, thank you for trust, and thank you for qualify Bafana. Bafana manje izobhekana neCanada ngesonto ebusuku.
Ngalemasibela phambili iVory Coast nayo isiyingxenye yamaqembu asezwenikazi iAfrika adlulele esigabeni somkhumbula jezi somqhudelane wendebe yomhlaba ngemva kokuguqisa iCuracao ngamagoli 2-0 emdlalweni wokugcina wesigaba samaqoqo ePhiladelphia eMelika. iIvory Coast uqale kahle umdlali ishaya igoli emva kwemizuzu eyisikhombisa. uYan Diamande uthatha ibhola kumdlali wasemuva uCuracao ngaphambi uthi aphasele uNicholas Pepe ukuze ashaya igoli elihle. iIvory Coast iqede endoni yesibili eqoqweni ngamaphuzu ayisithupha njengoba inqoba umdlalo emibili. No, I'm not hoping anything. I know a fact. The fact is that we're going to the final. That's it. We're taking the World Cup. This World Cup is us. It's going to Ivory Coast, West Africa, the best country in the world. Because we're here. We bring back. We're here. We didn't come here to play. We didn't come here to have a fun. We came here to show football, the real football. Kusenjalo iTurkey ishaya igoli lokunqoba esikhathini esengeziwe sikaNompepe ukuze inqoba ngamagoli 3-2 iguqisa iMelika neAustralia iyona ezidlulela phambili kuleli qoqo. We are really sorry about the players and all fans. We came all the way from really far. We spent a lot of money and we knew our team can play better actually. But actually thank you for USA, at least give us some hope. And good luck for next rounds, all US fans. iNetherlands idlule emziswaneni olandelayo omqhudelwano iguqisa iTunisia ngamagoli 3-1 eKansas City. Mbukile sathi qo eyitolo kanti uma sibuya sizobe sikuphathela umhlahlo wesimo sezulu wena ungayindawo. Mbukile sizibeka lapha ebesikuphathele zona emino zakwethu bayeza nezindaba ngolimi lwesiNdebele magamanxa ihora lesihlanu ntambama. Kanti ke thina sizobuya nezinye izindaba ngehora lesikhombisa kusihlo kwamanje. Usale kahle.